Hhayi-ke mantombazane, asicosheni amatshe ukuze sizokwazi ukuthi siphose esivivaneni. Yini manje isivivane? Isivivane ihlampe kusuke kuyilamatshe lawa asuke eyinqumbu duzane nendlela lapho kuphoqeleke khona ukuthi simakudlula uphose amatshe khona. Ukubuza ukuthi manje lawo matshe asuke ebekelweni. Amatshe asuke ebekelwe ukuthi kwesinye isikhathi hlampe khona abantu ababeka empini bashonela kuyona. Uma wawushonele ngempi wawungakwazi ukuthi uthathwe uyongcwatshelwa ekhaya, wawungcwatshelwa lapho. Manje kusuke kwenziwa isikhumbuzo ngesikhathi siphosa amatshe khona. Noma kusuke kunomuntu ozowakha ngamatshe sisuke simlekelela njengoba isisho sithi akudlulwa indlu yakhiwe. Hhayi sifundile okuningi. Asike sicosheni-ke khona sizobona isivivane linjani. Hhayi asicosheni ney'ntombi. Hhayi-ke mantombazane, sesifikile-ke nasi isivivane. Kukuwena ukuthi uzothandaza, kodwa usho yonke into ofuna ukuyicela kule ndawo. Enhle Afrika, laba bayazi into enhle. Sahamba wey'ntombi. Hhayi, leli likhulu usuku lethu lalamhlanje. Sibe sisazoqhubeka nokunye. Asambeni mantombazane.